Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yasempendle. Kunomfowethu nje ongibhalelile. Umfowethu uyakhala la and ukhala lokhu kwangampela. So ubhalile umfowethu wathi, mqeqeshi nginenkinga la. Uma kumele ngiyoshayela ngivele ngisaba ukuthi ngizofike ngibhede uma ngifika entombini, ngikhulume into engazwakali. Yabona into esenginothise kakhulu kulezi iy'nsizwa ezingibhalelayo, ukuthi nje ukuzithemba, zishoda ngokuzithemba. Yabona, ngoba ukuzithemba futhi kubaluleke ngendlela eyisimanga. Nasempilweni uyadinga ukuthi uzithembe ukuze uphumelele. Yabo uma ungazithembi, uzingabaza, kuba nzima ukuthi uphumelele. So ingakho kubalulekile ukuthi uma ngabe uyinsizwa uzithembe. Sonke-ke kodwa phela siqala lapho, siqala ka-A. Siqala khona uzingabaza, uzibukela phansi, ungazithembi, but kancane ugcina usukwakho ukuzithemba kwakho, ugcina usuzithemba nje, yabo. Kodwa sonke siqala ka-A. So ingakho nami ngikhona la ukuze phela sizokwazi ukuthi sisizane, sicathulisane, sikhombisane indlela, yabo. Nami ngisize la ngakwazi ukuthi ngisize khona. So ukuzithemba kubaluleke kakhulu. Kufana nomzali ongayifundisa ingane ngocansi. Yabona, ucansi lifundwa ngisho esikoleni. Yabo esikoleni kwi-L.O thina safundiswa basivezela wonke amasayidi ocansi ukuthi yini kwenziwa ucansi, isizathu sakhona, nobungozi bakhona basivezela, yabo. So nasekhaya mina bangifundisa-ke, namanje umamkhulu wami ngisambonga namanje ngoba wahlala phansi nami wangitshela nje impela ukuthi yabo emhlabeni kunzima kakhulu. So wangichazela yonke into, yabo. So ngangihleka ubali because ngangiseyingane, but namhlanje ngithi mangibheka ngibona ukuthi cha, wangisiza kakhulu, yabo, ngoba ngisho iy'nqumo engizithathayo sengiyazi namhlanje ukuthi akulona lonke ikhekhe elibeke phambi kwakhe kumele ulisike, yabo. So kumele uma ngabe uyinsizwa ukwazi ukuthi kwesinye isikhathi nje ulichithe, yabo. So ube nawo umthambo kaNoah uma ngabe uyinsizwa, yabo. Kufana ukudla okubeke phambi kwakho akusho ukuthi konke lokho kudla kumele ukudla. Okunye ukudla kumele ukubonge, yabo, ngoba kuzolimaza wena, but uma ungakwazi ukukubonga uyalimala, yabo. So nocansi into kanjalo. Uma ungumzali ongayifundisa ingane ngocansi, mhlawumbe ubuka engathi ihlazo, ufana nomzali othuma ingane mhlawumbe ukuthi ayiyola namasosha. So ingane uyigqokisa ingubo zamasosha, uyinikeza ibhamu, yonke into. So uma ngabe ifika lapha enkundleni namasosha, amasosha aphethe iy'nayipha zangempela, abafana-ke lapho. So umfana ingane uyiboniseza lapho ukuthi la, yabo baba ngisane ngayo, uqhube eshaya ikhanda, beyimithisa ingane. Noma uma ngabe umfana ongaqeqeshekile, umfana amithise, hambe emithisa iy'ngane la, yabo. Indaba umzali akazange ayifundise ingane, ayivezele sonke isithombe. Ingane hayi ukuthi uyifundise umkhuba, cha, kumele uyivezele ubungozi balezi zinto nesizathu sokuthi indaba kwenziwa lezi zinto, zenziwa uma kunjani, isikhathi nini, yabo. Uyivezele lonke isayidi, uzingane ikhule ngelinye ilanga ingane iyokubonga, ikubonga ukuthi mzali wami wangisiza ngoba ukuba uzange ngifundise lento ngabe ngisenkingeni mhlawumbe, yabo. So yabo nje ingane uma ngabe mhlawumbe isayi-teenager, kubalulekile ukuthi uyifundise lezi zinto njengomzali ngoba yila khona yakhe impilo yayo noma idibhiza khona, yabo. Nami-ke ngithi uma ngibuka emuva ngibona ukuthi ngempela okube ngabhanka amaklasi ngangaya esikoleni, ngabhema iy'dakamizwa, ngabe mhlawumbe le degree enginayo ngaba nginayo. So kubalulekile njengomzali ukuthi kungabi othisha kuphela bakufundisa lento, nawe uhlale phansi nengane yakho uyibonise, uyivezele wonke amasayidi ukuze ekugcineni uma ngabe isithatha isinqumo esibhedayo, mhlawumbe usudicide ukuyixosha, at least wayifundisa njengomzali, yabo. So nami ngakho ngikhona la ukuthi sizokwazi ukuthi sifundisane njengensizwa, lapho okuncane engakusiza khona usizeke, yabo. So into engiyibonayo la uthi lo mfowethu usaba, kahle uyasaba, yabo. Ukusaba kokuya entombazaneni, yabo. So esikhathini samanje mfowethu asisadingi thina ukuthi usebenzise amagama athize mhlawumbe ukuze ingane ufike uyichaze. No, thina sesiyey'nganeni, ingane ufike uyibone lapha, uye kuyona, wenze njani uma ufika kuyona, uyibuze impilo, ukhulume nayo kabili kathathu bese uthatha inamba yayo. Uma ngabe usuyithatha inamba yayo wenze njani? Uhlela usuku lokuthi nibonane, ingane uyikhiphele endaweni e-right engabizwa oyithandayo. So uma ngabe senilapho nenze njani? Nihleka ndawonye, niyabhonda ndawonye, nithathe iy'thombe ndawonye, kube mnandi, yabo. So-ke uma ukuthi ithuba liyenzeka lokuthi niqabulane, uyayiqabula, noma uma ukuthi likhona ithuba lokuthi
nilale, uyalenza lelo thuba. Uma kuvuma phela abantu abafani, khona umuntu ovumayo first day nihlangene noma kuleyo first date nindawonye, avuma umuntu yabo. Abanye mhlambe badinga ukuthi kuze kube okwesithathu noma okwesi-5 noma okwesingaki, yabo. So abantu abafani. So kanjalo mfethu, uma ngabe umuntu usumkhiphile wenze njani? That's how uwina kanjalo inhliziyo yomuntu, ngokuthi umkhiphe, ukuze phela uma ngabe engasekho eduze kwakhe ezokwazi ukuthi ekucabange ethathe ifoni yakhe ekufonela. Asisadingi thina manje ukuthi usebenzisa amagama athize, no, lezo izinto ey'ndala ezazenziwa kudala. Esikhathini samanje sekwashintsha, ingakho nami ngithi kubalulekile uma ngabe insizwa ukuphila esikhathini samanje, yabo. So-ke uyaqhubeka-ke umfowethu uthi bese le ngane ihamba okay, uthi uma kumele ngiyoshela ngivele ngisaba ukuthi ngizofike ngibhede uma ngifike entombini ngikhulume into engazwakali, bese le ngane ihambe ingikhuluma itshela abangani bayo ukuthi angikwazi ukushela. Yabona, ucabanga kakhulu la mfowethu, ucabanga ngalokho kweqile, you are overthinking. Yabona, uma ngabe uyinsizwa icabanga kanje ngeke kuba nzima mfowethu. So wazi ngani ukuthi ingane izohamba itshela abangani bayo ukuthi awukwazi ukushela? Ayikho into ebekiwe phansi ukuthi kumele usho lamagama entombazaneni ukuze ichazeke, yabo. Ufike uyokhuluma nomuntu njengomuntu onomali, intombazane ayilona irobot. Ingakho ngihlezi ngisho intombazane ayisilona irobot. Awekho amagama ezothi uma ngabe uwesho bese iyakuhleka ithi hayi akushiwo kanjalo. No, umuntu loyo uyokhuluma naye, yabo. But-ke sonke, yabona mfethu, into ekumele uyazi, uma ngabe ukhuluma nentombazane nisuke nibabili, akekho umuntu wesithathu onilalela, yabo. So usabani ukubheda? Ngisho ngathi uyabheda, akekho umuntu okuzwayo, yabo. Ozohleka ukuthi wazi wabheda, but no, akekho umuntu okuzwayo. So-ke ninobabili, sonke mfethu siyabheda. Uma ngabe ufika entombazaneni ukuthi thina sinesibindi, mina nginesibindi sokufika ngiyobheda entombazaneni. So that's how uyiwina intombazane, ngokuthi ube naso isibindi sokuyobheda lento ofuna ukuyisho, yabo. So wena into ekushayayo ushawa isibindi sokuyobheda lento ofuna ukuyisho entombazaneni. Sonke siyabheda, yabo. So wena udinga isibindi sokuthi uye khona uyobheda, ngoba ngeke ubhede kona wonke, yabo. Khona uzothi ayisho lento ozofika isho kuyona, ichaze ingane, ihleke nayo, ikhulume nawe, uthathe inamba yayo, yabo, nje nihambe nayo, izinto i-vibe yayo yakhe ihambisane nayo, yabo. So hayi ukuthi kunento ethize kumele ufike uyikhulume entombazaneni. Uma ngabe uyikhuluma leyo nto noma mhlawumbe wayibheda iyakuhleka kanjani noma abantu bakulalele, nonke nibabili mfethu. So ungabosaba uma ngabe nibabili, but-ke kancane kancane mfethu sonke siqala ka-A njengoba ngisho, but into ebalulekile ukuthi kumele uyobheda. Sifunda ngawo amaphutha, yabo, but the more uya izinto kancane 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 ziyakulungela, yabo. Njengoba umthetho wokushela esiwazi, engihlezi ngisho ngithi amantombazane awu 10 ozowashela, awu 8 azokuphoxa, but lawo 2 azoyithanda inkulumo yakho, azokuqoma, ukusho ukuthi uyanokha iminyango eminingi bekuvalele, but khona azokuvulela, yabo. So nawe lokho kubheda kwakho, so wonke umfana uyabheda, yabo. So but khona amantombazane akujabulelayo lokho kubheda kwakho. So izinto lapho suke sezikulungele noma leyo ngane isigcwala ngawo, but hayi bonke. Khona ozothi ufika ukhuluma nayo ingane ikuchithe, but kumele ungabi nendaba, yabo. Ingakho ngithi uma ngabe insizwa kumele ungakusaba ukuphoxeka, because vele into yakho iphilayo. Uma ngabe umuntu osasaba ukuphoxeka, insizwa too emotional, uba senkingeni, ngoba ingane ikutshela into nje ethi mhlawumbe ithi ekhanda elikhulu, yabo. Then wena usuyithatha usuyifaka enhliziyweni, usuyasaba ukoshela enye intombazane ngoba kuthiwa unekhanda elikhulu. No, uma unekhanda elikhulu vele umhleke umuntu umtshela ikhanda lakho uzolenzani, yabo. So into ekanjalo mfethu ungabosaba ukuya entombazaneni, but-ke kancane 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 ukuzithemba kuyakheka kancane kancane. So uthi mfethu manje mqeqeshi ngidinga usizo lwakho, ngingenza njani uma ngifika enganeni ngingakhuluma umsangano? Sishela ngawo umsangano lo osaba ukuyowusho, umsangano lo esitshela ngawo. So mina ayikho into engakutshela yona ngifika ngithi hamba ufike ukuthi intombazane usho 1 no 2 no 3, no, ngoba ngizofika ngikutshele lokho ngithi hamba usho lokho entombazaneni. Leyo ntombazane ofika kuyona ifika ingakuthandi, yabo. Uphinde uye kwenye mhlambe lenye ifike ikuthande. So nawe unomsangano wakho namagama owacabangayo uzofika uwasho nje ngaleso sikhathi. Ingakho ngithi into ungayicrema ngabe entombazaneni, fika nje ukhulume nomuntu njengomuntu onormal. Ungafiki ucreme izinto ozofika uzisho kuzona, ucreme ama-jokes asho abantu abathize ufuna ukwasho kuyona, ngoba ila usuyilahla khona. Fika entombazaneni ublank, ucabange uma ngabe usukuyona. Ukufunda kanjalo ukushela, njengoba ngisho ukuthi esikhathini samanje ngeke usakubiza nangokushela lento esiyenzayo, kudala okwakushelwa ngempela.
Kudala-ke kwakumele udlale ngolimi, but esikhathini sethu mfethu izinto sezashintsha. Thina siyi-generation e-relax-e kakhulu, yabo osisi bamanje ba-relax-e kakhulu, abasadingi ukuthi ushaye ududlu ayodukana ngithuka uthando yabo, zonke lezo zinto lezo. Thina leyo nto asisayazi, asisayisebenzisi futhi manje, ngakho nabo be-relax-ile ngoba ayisa-apply-i kubona. So nawe kubalulekile ukuthi uphile esikhathini samanje, njengoba ngihlezi ngisho. But mfethu into ekushayayo la ukuzithemba, kubalulekile ukuthi uzithembe, hambe uyobheda enganeni. Uma ukuthi uyakuphoxa ingane, ungakusabi ukuphoxeka, ayikho inkinga, but ngeke akuphoxe wonke. Khona kulindile, khona angakujabulela ukuba nawe, khona azokuthanda, khona azokuqoma nje akuthande, uphile nawe ujabule ube sothandweni, ngoba uthando lubaluleke kakhulu, liyiphathi yempilo ebaluleke kakhulu, yabo. So impilo engenalo uthando mfethu akuyona impilo emnandi leyo, yabo. So ngiyathemba uyangizwa mfethu. So uma ngabe ungizwa, ungasubscribe le channel ukuze siqhubeke sisizane, siyinsizwa, sibonisane siphambili. Shabu.